Asikubingelele-ke sikwamukele kule channel yethu. Sicela siqiniseke ucinzeleke laphana-ke usubscribe button ukuze kuzoyithola ishisa-ke zonke izindaba zomkhonto wesizwe kanye nezinye nje iy'ndaba zaseNingizimu Afrika. Umnumzane uJacob Zuma wawine wonke amacala abekade bekwe wona, esingabala kulo icala lokuthi-ke makangabi ilunga lephalamende. Kuthiwe nje umnumzane Jacob Zuma uyongena egijima khona ephalamende uma iqembu lakho lomkhonto wesizwe ligcine liwinile. Aphinde futhi umnumzane Jacob Zuma luwine icala lokuthi-ke akangangeni kwi-ballot. Umnumzane Jacob Zuma-ke kuyaqinisekisiwe ukuthi-ke uzobe ekhona kwi-ballot, bethanda bengathandi. Wonke umuntu waseNingizimu Afrika othanda umnumzane Jacob Zuma uzobe evota eceleni kobuso kwamnumzane Jacob Zuma njengoba ezobe ekhona kwi-ballot paper ngomhla ka-29. Kushubile nganza kwethu, kushubile, kumnandi. Jabule kakhulu-ke wonke amalungu e-MK Party kuzona zonke iy'ndawo ukuthi-ke umnumzane Jacob Zuma-ke uzobe eyingxenye yokhetho ngokukhululekile. Siyabonga kakhulu-ke kuy'nkantolo zaseNingizimu Afrika ngokuqikelela ukuthi-ke umnumzane Jacob Zuma-ke ubulungiswa-ke uyabuthola njengoba umuntu nje ongajwayele ukuthola ubulungiswa ehlezi eboshelwa ngisho izinto ezingekho. Siyacela-ke iqhubeke nje kanje inkantolo ibambe.